alikho elimnandi engizizwayo. Kwenzakalani pho? Ukuthi nje ngisathandi. Awusathandi? Hayi cha. Isukaphi yonke lento mfethu Sinda ungitshayile mfethu. Isukaphi yonke lento? No. Asiphume egusheni ngempela. Kwenzakalani ngawo? Angisathandi ukuthi ngilale nawe yonke imali uyazi. Ubani ke lo ufuna ukulala naye ke? Khuluma phela mhlambe ke lento fesilungise manje. Awusathandi ukulala naye noma usathandi yena uqobo? Kodwa ngiyalena le. Ngizamile ukukhombisa ngama actions ne. Wena ufunanga ukubona. Yakwenzakalani? Kahle uthando lwakhe asisekho. Oh, pho ubungamtsheli ngani? Manje sonke lesikhathini yini ubani ke? Uzobona kwizinto ebengizenza. Nanokuthi sekukhona umusho osuthandana naye. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, siyanibingelela sinamukele futhi kwenye ama-episode yohlelo silungisa umjolo right here on your favorite channel, Umjolo Show. That's per usual. My name is Dlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Uyazi ukuthi izintathu izinto engiyicela kuwena, which is to subscribe, like and also share this particular channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show. While doing that, ungakhohlwa ukuthi ke nangu join la, you can join as a member ukwazi uthola iy'nhlelo zethu exclusively. Nawe ke futhi kunama benefits okuba i-member of this channel. Ngaphezu kwaloko nangu thanks la eceleni, pressa wona phela khona uzokwazi ukuthi usilekelele ukuthi sikhule sihambe sephambili. And if ever you have iy'nkinga ezithinta umjolo, kulula kakhulu engakwenza njengamanje, email umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Njengamanje ake sihambe siyobabona ukuthi indaba zabo zihamba kanjani, mesifika siyayilungisa. Ngibingelele nakubabukeli. Igama nguSenzo ngakwaNdlovu. La ngize ngodaba olumayelana nomuzi wami. Mina nomngani angathi asisaboni ngasolinye. So bengizocela ukuthi ngisizakale ngalolu daba lolo. Ngibonge. Sesikhona futhi imbukelo wahlelo silungisa umjolo right here on a favorite channel, Umjolo Show. Uyazi ukuthi uma siqala ishow siqale sikukhumbuze ukuthi njengamanje hamba uyo-download i-app yakhe yakwa-EasyBet, udownloade yona mase uyaregister ukwazi futhi ukuthi ubethe. While uregister usebenzise nansi ikhodi yakho ebizwa ngokuthi umjolo. Mengabenze njalo uthola 15% weekly cashback, 50 rand sana bonus, 150 first deposit match. Uyazi ukuthi ke leyo app iyatholakala kuzona zonke noma kona wonke amafoni. It could be i-Android noma i-iOS depending ekutheni wena uphatha hlobo luphi lefoni. Sesihleli-ke manje phansi sokhuluma iy'ndaba ey'ningi ezahlukahlukene ezithinta umjolo. Eceleni kwami ukhona udadewethu esinaye, sokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi why she's here nanokuthi indaba yakhe ngabe siyilungisa kanjani. Dadewethu sawubona? Yebo njani? Ngiyaphila kunjani mama? Ngiyaphila. Mhlawumbe siqale ngokuthi nje sikhumbuze umbukelo obukile njengamanje ukuthi usise nginayo uba igama. Igama lami nguSindi Mhlongo. Sindi Mhlongo. Awu njomane kaMgabhi eyaduka iminyakanyaka. Siyabonga kakhulu ukuthi ube nathi la ohlelweni namhlanje sizokhuluma nawe. Silungisa umjolo igama leshow. Nawe ula ngoba kumele uzolungisa umjolo. Umfowethu sibhalele ukuthi ufuna nilungisa umjolo wakho naye. Mhlambe asiqale ekuqaleni, injani i-relationship yakho naye ubaba? Relationship yami noSenzo ikahle nje ku-right. Azikho iy'nkinga, sihleli nje siyahloniphana, siyathandana. Okay. Mina uSenzo angimazi to a personal level, wena uyamazi. Mhlawumbe uma ungangichazela ngayo, ungamchaza njengomuntu okanjani? uSenzo umuntu ohloniphayo, azwani nolwayo, asiye nomuntu ohlova nolwayo, othanda ukulwa, kanje u-right nje. Okay. Ngamchaza kanje. So uSenzo ubhalele isho namhlanje ngoba udinga wena ukuthi uze la nizokhuluma. Mhlambe uma kwenzeka niba ney'nkinga noma before uma kade niba ney'nkinga, mhlambe beniyilungisa kanjani? Benihlala phasi nikhulume noma benenza ngenye indlela njengoba namhlanje nizithola nila? Qala besihlala phansi sikhuluma. Ngicabanga ukuthi manje sakwazi ukwenza lokho. Anisakwazi. Why? Sometimes isikhathi. Okay. So if you had to rate i-relationship yakho mhlambe noSenzo out of 10, ubungayinika ba njengamanje? Njengamanje 9. 9. Awu perfect lo, kanti wayila
yonke into yenu iqondile. Kuthi nje isikhathi mina ngivinaso ngasho kanjalo. Okay, so wena ungenasikhathi, otherwise uSenzo he's cool, uright, akanankinga. Okay, ukubizile-ke namhlanje la ukuthi nizolungisa iy'nkinga, uready ukuthi umuzwe ukuthi ufuna ukuthini kwena? Yeah, right. Uready. Hhayi-ke nami ngiready, uready uManjomane nami ngiready. I'm sure now ready. And le comment oyibhalayo lapho ungangitsheli ukuthi ngifaka usawoti, angifuni nje ukufaka kule episode, angazi nami kuzokwenzakalani. Ake siboneke ithemba lethu uma ngabe lihamba losilandela uSenzo limbeka la ukuthi uzofika athini yena, nanokuthi kahle kahle yini elungiswayo phakathi kwalabantu bobawu-2 ngoba uzwile. Mengabe ngithi aka-rate usisi uthi 9 out of 10, leyo nto isho ukuthi i-relationship is perfect. Angazi yini edinga ukulungiswa lapho, because loya 1 loya siwushiyela ukuphoxeka, phela loya 1 loya siwushiyela nje ukuthi omthanda umuntu kodwa ubukhumbula ukuthi umuntu lo angakududetha noma inini. Ake sihambe-ke siyolanda uSenzo simbeke la sizwe isayiti lakhe. Sibafo grand. Yaphila njani mntaka? Hayi mfethu ngi-right. Sibonga. Bengikhuluma la nesithandwa sakho uManjomane. Yeah. Hayi mfethu ngiyayibuza ngiyayiphendula ukuthi ngaze ubhaleleni la kwishow ngoba ngendlela abuka ngayo yonke into i-grand ni-right ukuthi njani sasithola isikhathi sokukhuluma like enanenza before, but-ke ake ngibuze mhlawumbe imibuzo embalwa just ukubona ukuthi mhlawumbe iy'mpendulo zenu zizofana yini. Wena nje ngendlela obuka ngayo ubudlelwane bakho nodadewethu kuhamba kanjani? Mfowethu ngizokuveza nje ngokusobala ukuthi ekuqaleni kwethu umhlanga ngamthatha esamncane esathi aphuma esikoleni. Ekuqaleni kwethu yonke into mfowethu bihamba nje ngohlelo, yonke into ihamba kahle. Yeah. Suddenly uthe la besithola khona umsebenzi. Ngenyanga ezimbalwa 2-3 months. Yeah. Waqala waba noshintsho endlini. Inkonzo yasekamereni umuntu ongasafuni ngisho ngemthinto mfowethu endlini. Yeah. Lo muntu sesihlala iminyaka manje njengoba ngikutshela mfana kethu ukuthi ngamthatha lo muntu ephuma esikoleni kuyitshitshi and ngamthanda but angikhombisa lonke uthando. Manje usubona ukuthi kumele uzokuveza la kumakhamera la. Cha, lalela. Lalela. Uzongihlaza. Namhlanje hayi ngoba ngizokuhlaza. Uzongihlaza. Angizila khona ukuzokuhlaza. La ngizozama ukuthi abazali bethu sibona la ku. ngifuna silungise ekhaya. Okuyinhloso yami leyo. Angifuni ukuphilisa. Ukutuma ngawe ngokwenza njani? Uyahlaza phela musungiletha la. Angizile khona ukuzokuhlaza la ngifuna silungise ikhaya lethu. Usayikhuluma nje lento nje ekhaya. Yini oyikhuluma nami ngoba njengoba ngisho ukuthi awusafuni ngisho ukusondela kimona. Yini bese uyikhuluma nawe? Uyangihlaza. Uyasidistansa wena. Ngicabangela kodwa. Wena uyangicabangela njengoba nje inkonzo yasekamereni. Akusenzeki lutho phela. Awusafuni khona ukuthinta kubo. Wena awusafuni nje kuphunyula usufuna ukuthi kuhleze yolala. Wena ke manje muva nje. Yazi bafu. Usindi. Futhi mina ngimazi kahle. Yabona lo eCameroon futhi ngiyamazi active isonto almost 4 or 5 days. Besenza so manje njengoba sikhamba lushintsho lo komsebenzi lo yazi ungafuni komsebenzi lo manje ukhuluma ngawe kunani yimi engakufuna lo msebenzi kufanele vele sunempiko manje usuzibona ungcono manje okufanele ngikuthola umsebenzi onakufanele imfuno zami onakufanele uyibheke mana awuzama ukulungisa ngoba yabona nje ngoba ngizela angizele khona ukuzokuhlaza angizele khona ukuzohlaza imindeni yethu ungixhaphaza nje lokho kwenzayo ngiyaqhaphaza angani ngifuna silungise ekhaya lethu into ebesikukhuluma nje le ungaze uzongibonisa nabantu uzongibonisa nabantu ngithi khona ukunglalela ongafuni. Okay bafu ngithe ngisazama ukulalela naxabana ngalahleka. Yawuzo Umthathe emncane safunda isikole mfana kithi waqeda lapho waqeda isikole umuntu wakho mfowethu waye ekhaya wayomlobola ngenza konke mntaka baba sacacelwa mfowethu nihleli naye manje sihleli naye mfowethu kodwa ukujabula kusekho khona inkinga nibhudime ukuthi mina ngisafuna ukuya eCameroon khona inkinga but injabulo yomuntu wesilisa lapho yini indaba ungafuni ukulala naye angithandi ngikathele cha mina sengisola nemfebo la mfana kithi yabona nemfebo sengayisola ngeke phela unitshela ukuthi wena njengoba ngikutshela lalela uzokhuluma nami futhi kanjalo wena la njengoba ngikutshela ngiyakwazi uactive wena eCameroon manje sekusuka phi ke lokhu ke manje mfana kithi ukuthi ke okuwukuthi ke manje yena usefuna usazidistance kimi
niqala umjwezo ukuthi umnika 4 or 5 days a week. Ayisathandi phela manje. Yini eshintshile? Yini angasayenzi kahle? Yini abenza before angasayenzi manje? Akukho. Cha mfowethu akakhuluma iqiniso. Yini le ngasayenzi kahle? Ayikho into engayenza lapha kulo muzi mfowethu sihlala kuwo mfowethu. Lo muntu yakhathala umuntu wena ukhathala wena kade wenze njalo. Make ngibuza ukuthi yonke leminyaka ubungakhathali. Ukhathala manje sale ngiyona usuyakhathala. Uyasho ukuthi kade waqala wangithatha ngisamncane nawe uyasho ukuthi kade ngayiqala. Manje ngalo 2 months usukhathele ngalo 2 months. 2-3 months usukhathele wena. Ngoba ngani hayi mfethu mana uzamenye into ongafika ngayo yabona le ngitshela yona manje ayikho awukhulume nje mhlawumbe iqiniso into zoba la ukuthi ufuna ukuthini kimi mina angiyazi i-relationship yeni ihamba kanjani kodwa I can tell ukuthi nje usengilethela ngani ufuna ukwazi nge-relationship angithi manje ngiyaqala ukuzwa ngayo but sengiyazi ukuthi into eyenza ukuthi ubhuti azeze la ingoba ufuna ukuthola iqiniso lokuthi yini ngempela yenza ushintsho kwenzekani ngempilo yakhe kule nto atuyiyona before ngiyakutshela nje ngiyamtshela ukuthi eqaleni kade ngingasebenzi sengiyasebenza mina ngiyakhathala ngibuye emsebenzini ngikhathele angani ufuna kube mina ophekayo ngiyaklina ngenza yonke into kumele ngiyophefoma ekamereni iyakhathala nayo mhlawumbe ima wena umfazi wakagatsheni noma umfazi wakababa umfazi wasemsebenzini angitholelelani umsebenzi pho angithi ngangifuna silungisa wona lo muzi lo wena ubhidlizayo manje ngoba kimi mfowethu ngifuna isizathu ngempela sengiyobhidliza nginike isizathu sale nonsense osungenzela usulala nobasini angilani namuntu ayikho leyo nto longitshela yona wena angilani namuntu khona umuntu ongazela yena yini sewangibamba ngitshitha umbuzo bhidlisa angibamba yazi mfowethu indlela engihloniphe ngamfana kethi lo yabona kuso sonke lesikhathi mfethu ngiziphethe kahle ngoba ngazi ukuthi unkosikazi wami lo ngilungisa ikhaya lethu yena uyahlubula njalo nje intazi ngibuza ukuthi angibamba ngitshitha na ufuna ukuthi ubanjwe kahle hle akazi hayi man yabona Sindi mhlawumbe mongathola ukuthi uyaphuma manje ugatsheni uyofuna omunye umuntu kanye indawo noma uyakuchithela ungaphatheka kanjani hayi ungabona manager akuthandayo okusho ukuthi awunandaba ezizwe impendulo zakho awusenandaba nayo ubani-ke lo osekujabulisa manje njengoba ungasafuni ukuzwisa ugatsheni noma uba lokuzwisela imnandi ngaphezu kwelagatsheni alikho elimnandi engizizwayo kwenzakalani pho ukuthi nje ngisathandi awusathandi hayi cha isukaphi yonke lento mfethu Sindi angitshele mfethu isukaphi yonke lento no yasiphume egusheni ngempela kwenzakalani ngawo angisathandi ukuthi ngilale nawe yonke into emele ubani-ke lo ufuna ukulala naye-ke khuluma phela mhlawumbe ke lento vele awusathandi ukulala naye noma awusathandi yena uqobo ngiyale nale ngizamile ukukhombisa ngama-actions ne wena ufunanga ukubona yakwenzakalani kahle kahle uthando lwakho asisekho pho ubungamtsheli ngani manje sonke lesikhathini yini ubani-ke uzobona kwizinto ebengizenza nanokuthi sekukhona omusha osuthandana naye mhlawumbe uthi mhlawumbe anginiki impendulo lapha ikhona impendulo enjalo ethi mhlawumbe ukhona ingane umdala naye cha ingane ubani wakaba salingana niyalingana yebo kahle kahle wena usuqomile wena uqoma ukhokhele ulotsholiwe umfazi womuntu wena abanginyezanga ithuba lokuthi mina ngikhule thuba lokunuka yena ezongithatha abazali bami nabangilobola ngisayingane manje ngike ngayisho lento yabona wona isikhuba yona imfebo khuluma-ke manje la ukuthi mina ngisukela ngephi ngoba le mfebo ngikhombisa yona yazini mina uma ukuthi wena awusathandi ngami awusafuni lutho nami amtshela bakini bangibusela impahla yami mina phela ikhona into engizoyimela ngayo lapho ukhuluma noma lokho mina ngihlangene ukhuluma nabazali bami because ngempela ngempela kwenzakalani ngawe Sindi tshela mina kwenzakalani Sindi tshela mina kwenzakalani ngawe kwenzakalani mina nginomuntu wami mfethu umuntu wakho waphi lawo sengunomuntu anele uanele waphi anele umuntu esifazane hawu uthanda nomuntu esifazane yebo wena phezu kwamandla amangaka wena sifebe phezu kwamandla amangaka phezu kwamandla akaka wena ngikhulisa uyinja ngikhulisa uyinja noma nginalutho mana ekhayeni wena unalutho ekhayeni ngikhuliswa yimina wena doda hayi for fuck's sake no umuntu ongilethela musu ukuvukela amaphaphu uhlala phansi lalela wena ungavukela amaphaphu alenja ngikhulisile mfethu ngikhulisile lento mfethu nginalutho kwisidwedwe ngihlangana bengisayingane bungangazi ukuthi ngizokwenza ongaboni ukuthi uqhima ongaboni ukuthi uqhoma nje ukuthi wawungane ongasiboni ukuthi uqhoma lalela ngitholanga mina wena akusagcwele inkungu ngitholanga mina waqoma wena hayi man ungiqhaphaza lalela funa ezakithi ke manje angizodlala ngithi mina ukhuluma nabazali bami akhulumi nami
Usufuna ngezinto wrong. Usufuna ngezinto wrong. Bengithi Uzozenza kuba ungangisabisi. Uzozenza kuba. Oh, indawo namandla manje. Kuba. Namandla isona lesifebe sakho thola naso sisebenza ukuthi namandla. Sona lesifebe sakho thola naso lesi. Sizogcina ngalokho. Hayi man, ngiyangixhaphaza le nje. Hayi ngixhaphaza le nje. Hayi fuseke. Hayi man, inobuka wena, ngiyabukeka wena man. Hayi nje usithethu nje. Wathi njalo. Kubona wena fuseke. Kubona nobutabane bakho wena man. Uhlangana nje ufuna into zakithi mina kuphela. Phuma nje phela hamba uyifunele hayi la. Khuleka. Khuleka wena nje mina lawo ngiqedile ngawo. Nawe ahamba ngabajina bami. Wenze njani ngalokho? Ngifuna ngenze njani? Wenze njani ngalokho? Ngifuna ngenze njani? Umfazi wami ngilobonile phela. Bajina bami Ayikho kodwa ngakuzibone lokho nje usufebile nje wena. Ngayithi usufebile. Ufebe kuwena ufeba lokuthi amana ngimfo zami. Ngani yami. Usungangilo. Usungangilo wena. Ufebe into yami. Hey fuck off. Zonqengana nawe mina shit. Ngeke sincengane vele. Wena ufuna inkomo zakho. Ngizosifuna vele ngizosifuna. Hayi la kumina mina uhlangane. Mfowethu. Uhlangane. Ngikhathalele nje nje. Uhlangane. Into engizoyikhuluma nalo. Uletha la uzongibisa ngenja. Mina mfethu uthe uma ubhalele ishow wathi ufuna iqiniso. Nali iqiniso manje liyaphuma ukuthi uManjomane la ngimtshela beyifuna ubhizi nomunye umuntu wesifazane. Kunokuba kunokuba ngihlale ebumnyameni. Ikona okuhleke kona lokho sekwenzakele manje. Mfowethu akaphuma empilweni yami nami ngiphumile kuyena mfowethu. Kodwa okwakithi ngiyathinga. Yonke obuyifuna lesitholile. Yabona nje bathi ngithatha yabona ngani sengihlukumeza kakhulu. Yini enzi uAnele mhlambe uGajena ngayenzi. Lenza ukuthi wena ukhethe umuntu onjenganawe lokho enikhuhlana ngopho. I mean lokho enibhizi. Nenzi awu ngiyabuza. Buza ngempela. Ukhuhlana nobhontshisi nesinye isifabe kwenziwayini. Anelana ayitoto ufuna enjoy lo masimba wena. Phezulu yonke leminyaka lo. Yeah. Bunga-enjoy mina usuke ukhuthana phela bengawayiboni ukuthi ngimeke phakathi nawe angithatha ngisayingane bengawayiboni ukuthi ngimeke Ema mhlambe emunye umbuzo engaba nawo manje awulikhumbuli nje. Cha. Awulikhumbuli. Kuvede into yenze ekamereni vele. Oh, kusukela nini ukuqayini ukubona lokho? Ayikho. Emveni kokuthi wena sifeke. Usudle imali zami la, usudle imali zami la wena ngikuqinisa. Ngale ngomunye ngizokutshela kusaela ukuthi hayi kuthi manje bona uthi uhambe ukhuhlana nentombazana ngopho nje. Ngcono mhlambe kona lokho. Yonke engcono le. Phezulu kwaso sonke lesikhathi ungayikhuluma yonke leminyaka uyikhuluma lethi mazo uyikhuluma manje. Ngiyakutshela nje ukuthi manje usungamanje. Okay. Useyalazi iqiniso manje. Lokho kusho ukuthi iyaphela i-relationship yenu. Ngiyakunyela wena. Amaniphe. Hayi fusaki man. So hayi khathele mfowethu. Phele mfowethu nje. Ngoba ngifuna ngisho ukuboshwa but ngithinte mina le nje. Ngeke vele uzungithinte ngibize. Ngithinte le nje mfowethu mina akuyinto zakithi nje. Ukwane naye mina. Sengiyinja manje. Wayilento engisahlale lana ke manje naye. Yabona manje ngoba sengitholile. Vele umnyango uvula wena phinde uvale futhi uzokhuluma hlala la kule show yakho ngize ngisekhaya. Khuluma nofana kithi la ngikhuluma nawe. Ngisekhaya uzokhuluma nami. Uzokhuluma nami nona ungilethe la uzokhulumeke nami. Ngikhathele ukukhuluma nawe manje. Yabona masimbo ngitshela wona ukuthi ungqingile wena. I know. Ngicathi bafokwanele silitholile iqiniso and nobabili decide ekutheni niyayiyeka into yenu. Hayi ngiright mina. Uright mfethu. Uyolanda izinto zakho. Nami ngiright. Qhubeka nokungili bakho. Vele ngizofika ngiyothatha izinto zami lapha. Ungili kona kufunekayo futhi thatha ngisho isobo sakho ngifuna utho. Yonke bisingisalele lo. Ubona nje ukuthi bengisabela ngizohamba. Khathele mfethu manje. I know. Wamana ukhathala. Hawu. Ngizodlala nje. Uyaphapha uzongiletha la kumakhamera. Ngithi ngizama ukulungisa umuzi wami wena wenza lento yenza kusho ukuthi kade wayiplana lento. Into kade wayiplana la ngisho. Ikona ukuthi vele bengaziwe beyanjani. Into kade wayiplana. Kade ngayiplana vele. Ukuthi vele lo muzi wakithi ufuna uchithela. Khona ke zakogajeni inkomo ziyabuya. Sobuya kuphi khona? Ngiyakutshela Luka. Inkomo ibuye. Mina abakithi futhi yazi mfana kithi angathi ngilekelela ngalolu suku. Yabona uhlalo wakho ngifuna lungilekelela ngalolu suku lo ngiyothatha into zami lapho. Lekelelo ba. Ngabe usuku ex. Ngothatha abakithi nabakini ufuna bayazi lento ukuthi usufebile wena. Ngingile into. Kuvete usungigcwalisile nje la emhlabeni uthi mina ngefebile. Angisungigcwalisile ukuthi uyona into abangiyifuna vele leyo. Okay. Hayi. Kwaze kanzima emhlabeni ngabe ezulweni siyofica kunjani. Uthi ujola nomuntu akuhlithele uthi uvika ukuthi ujola nomuntu mhlawumbe onemali wena unayo avela kujolele nomuntu one private party efana exactly ngiyakhe bakhuhlane la kunani I'm done la mfethu I'm done la ngangimele lento mina
So wena kube kuthiwa wazithola kwi-situation efanayo whereby intombi yakho ithathelwa yenye intombi ungenze njani? Mina ngangingabahlaba bobabili. Ungakhohlwa ukusubscribe Hayi wena ujwayela-ke manjena usuyajwayela. sengikhuluma nombukeli mina ngiqedile ngani. Khwele mntababa wena ungadlala izinja lezi. Khwele ba. Ngicabanga ingoma engizoqeda ngayo le show eyayivuki mani. Eyayivuki mani. Dlala izinja lezi. Hambe ngikhwela nje. Kodwa mina bobabili ncwe. Mina mangase kuthiwa okuzami. cha phela intombi manje yabangami lena. Intombi yami mina ngazi. Usukhuluma into Engahlangene engahlangene buke uyikhalakhala kumanje. Kodwa manje ngifakwe yinina nje kodwa incinzaphi point abantu abawuthola. Phela mfethu ukhuluma nababukeli lapha kodwa uyikhalakhala. Khombisa lokukhalakhala bakho manje. Funa nje ukuzama ukuzehlisa. Hey doti lwabisha man. Ngakhohle itarget esinayo ukuthi mabe kuphela unyaka ka2025 sibe sireache 1 million subscribers. If ever uthola ukuthi intombi yakho ikubhanqe nenye intombi, you know what to do. Ngikutshelile earlier. Ngakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yethu Umjolo Show. Otherwise uyazi ukuthi njengoba sikhona la sibhekeke ku 1 million subscribers. Asihlangane kwi-episode elandelayo nangesikhathi esilandelayo. Igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN.